Podcast affirmation asikubingelele sikwamukele igama lami nguThobile usiphalaphala ibhinqa lasemlazo shona ongaqondakali inyathuke kanje abayithanda abangayithandi bayahamba bekhwifela bathi umgabho wephoyisa selithembile kanti ke sesiphinde sashaya leso sikhathi lohlelo lwakamaskandi kwi-podcast affirmation namhlanje ke ngoba niyazi ukuthi ngihlezi nginiphathele njalo abaciko akabaskandi namhlanje ngiphethe iciko elikhulu ngendlela engakazi zibonakale bathi inkosi yomaskandi bathi inkosi yama-Blue Nation bathi indlamlenze ey'ntombini indlamlenze ey'nsizweni umfokampongose le phansi ey'ntabeni zasemandaba khuzani asikubingelele sikwamukele kwi-podcast affirmation yamemeza indlovu emnyama yasokhuluma kulilizela zonke izizwe ngisho lepeshe kwamziyani bayizwile lo mvume umngane wami khuzani lo mfokampongose phansi kadle amandaba amathola mpunga engukumbane ngokwesifunda ngiphethe inkosi umpongose ngicela uma ngabe ngifuna ukwakhela ngixhumele nje ngakho ingakho ngisake ngesithabatha besingaka sasekhaya ingoba nje ngiyakhanjela ngithanda khona kunjalo khuzani ake ngiqale ngithi nje kuyintokozo ukuba khona kwakho la siyakwazisa kakhulu phinde futhi sibonge siyi-podcast affirmation ukuthi ukwazile ukuthi sihloniphe ufike osukwini namhlanje so akudingi ukuthi ngize ngichaze kakhulu ukuthi ubani uKhuzani ngoba sonke futhi siyamazi uKhuzani insizwa nje le ehlukanisa iminyaka ngicathi usuhlanganisa unyaka kabili yes kwaze kwabili into engifuna ukuyibuza ke Khuzani ukuthi wenza kanjani ukuthi uhlezi kubantu nento yakho oyenzayo ithandeke ngaso sonke isikhathi mhlawumbe ngabe wena yini oyihlelelayo ukuthi izinto zakho zifanele zihambe kanjani kumbe yithimba lakhe likusizayo ukuthi ube yilokhuzana oyena selokusamazi nje elokenyukile njalo akaze kube khona la kuthiwa khona uKhuzani usehlikile ke manje engingakusho nje kakhulu mhlawumbe oqala ke ngibingelele ake ngibingelele ababukeli emakhaya ngibingelele ama-Blue Nation ngibingelele kuzona zonke izinkalo la abangibukele khona abathandi bomculo wonke jikelele na wonke umuntu oyilunga lomndeni wakhe la khona mase ngize embuzweni wakho ukuthi ngenza kanjani ukuthi mhlawumbe ngasonke isikhathi ngihlezi ngiwumuntu osematheni nothandwa kakhulu ngabantu ukuthi okubalekile okumele ukwazi mawumculo ukuthi umculo akuwona wakho there is nothing to do with you but umculo owenzayo ngowabantu so kumele uunderstand ukuthi abantu bathanda ini kuwena then wenze exactly into abantu abayithandayo ungenzi into ethandwa nguwena ngoba uma ungenza into ethandwa nguwena kuzoba sengazi ukuthi wena uzenzela wena umculo wakho then izophelela kuwena but mawenza into ethandwa ngabantu balalela abantu babafuna ini kuwe ila khona abantu abazohlezi bekuthanda ngoba wenza lento abayifunayo kuwena ngoba njengoba singabaculi kasifani sihlukene ngokwama characters kumina bafuna something engake uyithole komunye umculi komunye bafuna something ongake itholakala kumina ingakho ukuthola ukuthi when it comes to Khuzani bayazi bafunani and mina once I deliver lento abayifunayo ila bazohlezi khona bengi-appreciate bephakamisa umsebenzi wami zonke isikhathi ngiyayithanda ke Khuzani le oyishoyo ukuthi fanele wazi ukuthi njengoba usukucula usuke wenzela abantu lo la kungifaka khona ukuthi ngibuza ukuthi ngike ngiyazi ukuthi ubusuhoxile engeneni emncintiswaneni so njengoba uthi mengabe uwenza into usuke wenzela abantu ngabe ngalesikhathi uthatha lesinqumo sokuthi wena usayingena emncintiswane wawubacabangeli yini abantu laba abasuke bevivile ngeimali zabo bethi thina sifuna ukumvotela uKhuzani okunye futhi engakubuza ukuthi ikupho sekwenza ukuthi manje uthi cha mina njengoKhuzani sorry sengiyabuyela mawukuthi awukazi uzuhlomule kade ngingekho kushuthi ke Ncesi no at the same time njoba ngishilo ngathi engikwenzayo ngikwenzela abantu nabaculi bangabantu so if ngithatha isinqumo sokuthi naba ngibadedele ngoba uthola ukuthi abantu abanye abangabaculi bagcina bekuzonda bekuzondela ukuthi wena kube ngazi ukuthi uvimbe yonke indawo yabo so uma uthatha isinqumo sokuthi ake ngihoxe la nabo ke bethole nabo bangabantu bayadinga ukuthi kube khona abakuhlomulayo nabo bajabula kabi bakhuzuye lethu uma bezwa leyo musalo ngibenzela wona ngase ngibuya ngithi revisit esinqumeni sami ngase ngithi ngoba uKhuzani ukhona la emculweni ngenxa yabantu angibuyele futhi emncintiswaneni uku-accommodate futhi abantu ngoba abantu abaningi bebesho ukuthi I know lesinqumo sithathile
bekuyisinqumo nje sakho okucabanga labanye abaculi but thina sisafuna ukubona thina ushayina kakhulu uyaphezulu njengamanje angiyena umculi ongamthatha umbuke njengomculo local sengisebenzela ukuthi manje ngishayine emazweni eSouth Africa sengikwenze konke okwenziwayo njengamanje sengisebenzela ukuthi ngihambe nami ngiye kwezinye indawo emazweni ngiyoshayina khona ngiyoba gudluza khona so ke ngase ngithatha inqumo sokuthi ke angibuye back ke emncintiswaneni manje ngoba kubalekile ukuthi abantu banikeze lelo thuba futhi enjabulo yokuthi bekwazi ukuthi phakamise igama lami njengoba babevele eliphakamisela ngaphambili. Ukhuzani Mfokampongose khona la ku podcast affirmation. Khuzani unyaka lo wagcina ngawe esikoleni uba noyo classmate wakho usaxhumana naye usamkhumbula because kukhona lento ethi mengabe usuku leli zinga leli osukulona noma sekusuke sekuhlukene inhlaka indawo la usuku uphila njengoba siphila nje ukuthi mhlawumbe omunye uzoya kulomkhakha anye kulomkhakha nigcina ningasaxhumani bakhona abantu owawukhula nabo osaxhumana nabo njengamanje cishe u90% wabantu engangifunda lapha eclassini kwa grade 12 namanje siyaxhumana wow because sixoxa amahlaya ayenzeke eclassini uyamkhumbula uthisha ubani uyakhumbula mhlawumbe ngishayela ubala yabo ngikhumbula nje esikoleni kuthiwa ngikhangeze ukushuthi ngangifundisa uthisha esasimbona ecishe lingana nathi yabo manje ngathi ngikhangeze mina kwakhona into ethi ish ngizokhangeza kanjani kodwa phela lo muntu lo uthisha kade efunda ngekhathi ngifunda grade 11 befunda grade 12 so ngalesa sikhathi wayekwazi uthisha uphuma grade 12 ezomfundisa yabo ngoba othisha bebeshoda kakhulu so ngagoloza ukukhangeza manje ngishaya la emhlanje manje siyihlekele nje lo nto uyakhumbula ngigoloza lithisha ngithi hey babuzi into ngangakhangeza umuntu engibaziyo nje ukuthi kade ngishise into nje singabafundi so yabo so engathi ugqugquza ukuthi angakhangezwa but kwakuyihla nje laleso sikhathi manje ziningi into esiyikhumbulayo ezazenzeka ezinye insizwa uthothi kwakade uthothi manje kunomsebenzi ekhaya umuntu mangabe kunomsebenzi ngesonto ekhaya ngoba imizi eminingi le ngakithi yasabatha so insizwa bese kushuthi lala ishayile bese ifika esikoleni ngakusasa hayi ithintile so bayibuza ke le yansizwa yakakhanyile ukuthi hayibo kwenze njani wena kwenzakalani wathi hayi uphuze sobaba lapho uMamsamo wathiwa ngokukhiphela abantu abadala manje belaphungule lelo khamba lumele uSizulu sithi kumele wena ungene nokhamba uthinte naqala manje ke kushuthi kwasekusalela ke kushuthi wathinta amawala so ziningi into esixoxayo baningi abantu engisaxhumana nabo kakhulu ngoba bala kushona ilanga iyakhulaza ngiyena umuntu obalekela abantu akhule nabo siyazi ukuthi abantu abaningi abalandela uMaskandi bayazi noma bake basho ukuthi uMaskandi awusafani naleli yazinga laqala usukweni level njengamanje so wena ikuphi mhlawumbe ongakusho njengomculi omkhulu kangaka kaMaskandi mhlawumbe othi kulokho kwakwenziwa if likhona ithuba lokuthi ngingakubuyisa okwakukuhle ababekwenza ngingakubuyisa cishe zonke izinto ababezenza sekhona mangabe ukuthi ngempela nje babesha abantu ukuthi ukwelinye izinga kusho ukuthi singasho ukuthi kuediwe ngokwakukhona aku-erasewanga okwakukhona kususwanga kwafaka okusha kodwa kuqhutshekwe lapho okukhona ngoba njengamanje sakhula kunemgwaqo nalo itiyela njengamanje inetiyela yabo so awuvalwanga lo mgwaqo kwase kukhandwa imigwaqo afakwe itiyela kwafakwe itiyela emgwaqweni ovela ukhona so engingakusho ukuthi nathi njengoba sekhona njengamanje kwi-generation yethu ngokaMaskandi kukhona igenge esazongena emculweni ezofike iede kulokhu thina sesikwenzile ukwenza umculo uhlonipheke angeke kushiwo ukuthi lokho esikwenzile thina kuzosuswa so kusekhona konke okuhle ababekwenza abafowethu phambilini ngizokwenzela nje example umculo kaMaskandi before wawungenayo study keyboard waqala nje kuyisiginci kwinkostini ku bass guitar
ne drums kwafika abaculi laba sesibalandelayo bafike bafaka i-keyboard umculo kaMaskandi bekwazi ukuthi i-keyboard isebenza emasontweni nabo gospel but bafike bawufaka ilungana i-keyboard so thina asifika ngomculo saw remove i-keyboard sifike saqhubeka nayo i-keyboard engizama ukuchaza ukuthi abakwenzile kukhulu kakhulu ngoba even namhlanje akasekho umculo release without keyboard but ibingekho before mawungalalela abaculi abaningi oSandile Mbonga bebengayisebenzisi yabo abanye bebesebenzisa ovasa omnyama bekungamarimba yabo ngiyakhumbula nje umgumeni kwezinye ibonga ethi echomela indidane ethi nale keyboard esiphenduka idina ne Blackface kuwena yaqalwa yimina yabo ngizama ukusho ukuthi izinto abayiqalayo thina zasisiza mhlambe wayengasaba umunye ukuyifaka ikeyboard umculo kaMaskandi but ngokuthi babona ukuthi izosebenza nangempela ikeyboard yenza ukuthi ingoma ibe nomgroove mayiza umuntu ajive because umculo eminingi uyayisebenzisa but uMaskandi wongayisebenzisa so ngizama ukusho abakwenzayo thina sifikeke saqhubeka lapho ke sathi no asiyisebenzisa into eqala wabhuti abadala Khuzani ezintweni eziningi kangaka osuzenzile ikuphi lokho kodwa osho ukuthi yabona lokho kungihlaba umqhele uyasiqhenya nje ngakho ukuthi sengabe ngafika la mangizokhuluma ngeMoses Mabhida hayi make ngacabanga nje vele futhi ngize ngiyibuke mina kahle ngimncane ngokomzimba but mangicabanga nje ngivele ngibone nje isidudla ngize ngiyibuka ukuthi kahle ngimncane kodwa mangicabanga leyo umsebenzi owenza lapha vele ngibona ukuthi I know kahle iyenzeka and laba mawungangibuza ukuthi isibindi ngasithatheke nama ngasi ngoba mangibuka le umsebenzi ngendlela omkhulu ngakhona uma ungakuthi nje mawungabe ungibuza ukuthi ngiyafisa yini ukuthi lesasimo ubethwa ngangazi ukuthi sizoba nje ngangizosenza yini ngangizosenza but ngingayenza into engayazi ukuthi izoba ngakanani yabankulu kakhulu kukhona ke lenye ingoma zakho zimnandi ngiyazithanda zonke kodwa okay khona lethi isimilo sami sangikhatha nabafana nayo futhi ngiyayithanda kodwa yabona bengabe usithinta leli lithi izwe likakhuba ungangiphani kancane yabona leyo Khuzani bengabe sekuthiwa nangu Khuzani yabona ngishiya yonke into kuzoba nempucuzeko nje kusasa la ePeople's Park ngizongena nayo ngiyengena nayo ngoba izwe likakhuba helekakhuba izwe likakhuba helekakhuba izwe ngoba izwe likakhuba helekakhuba izwe helekakhuba izwe ngoba izwe likakhuba heleka lapho ngisuke sengishaya ngeke ngisho nanokuthi ayivavezi yo ngeke ngisho nanokuthi ngisuke ngishaya insizwa ngoba ungasho nje ukuthi angisena ntanga mina kahle sengiyabhoreka nje ngifisa ngathi ngakhona umuntu ongakhula afike kulesigaba engikusona bese ngikwazi ukuthi noma ngilwa ngizwe ukuthi ngilwa nensizwa yabo kuthiwa ngiqhathwe nayo umuntu angishaye kuthiwa ngihluliwe bengiqhathwe naye bangihlula ngizizwe nje nami ngibe namaqhinga ukuthi ngomshaya kanjani njengamanje mina ngingaqhathwa mina ngiyawina vele kuyazi ngiyawina kahle ngiyabhoreka nje ngibhorekile I feel like uwethu anginaye nginesizungu yabo ayabona nje ngempela izinga kulona liphezulu ngendlela eyisimangaliso sike sikubone kuposta vele go Facebook abantu basho ngendlela abasuke becabanga ngazo udila kanjani nezinye izinto abake bazisho kuwena because ngiye ngibona ukuthi kukancane ukuthi ubaphendule ukwazi kanjani ukucontrol inhliziyo ngoba kukhona omunye umuntu athi mengabe ekhuluma ubone ukuthi lento mhlawumbe kufanele ngabe iyazwela uwenza kanjani baziba kanjani ngithola i-call kubaculi abasebasha basafikayo endimeni bengifonele bethi bhuti sicela ukubuza ukuthi udila kanjani nalesimo sokuthi mawuthi upostile kube khona nje abantu abazokuthuka yabo one kumele kwamukele ukuthi abantu
angeke bengancanye bonke bengenazi. Yes. Njengoba sisemhlabeni siphila, kuningi ukuphilayo la emhlabeni ukuphefumulayo. Khona nezilwane. Yes. Angeke ke mangabe upostile kungena isilwane kwipost yakho usikhuluma wena uzonakana nezilwane. Shuthi mangabe uhambisana nezilwane ezikhona emhlabeni kumele ubonakale iqini uhamba uhubha amabhubisi. Akekho umuntu okehubha ibhubisi, akekho umuntu ohamba ehubha inyoka. Kodwa zisiphila nazo. So thatha izifo nje lo muntu isilwane idemoni nje. Ungaliphenduli, phendula laba bahle. Ngoba uzothola ukuthi out of 10 comments bawu3 abantu abakhuluma kabi, bawu7 bakhuluma kahle. Naka laba bakhuluma kahle because noma wayapi uyephi ngisho inhlangano zepolitiki ziningi zingaka nje because abantu abayendaweni eyodwa otherwise bethu abantu bahamba endaweni eyodwa ngabe inhlangano yepolitiki iyodwa esinayo but ngoba abantu banembono eyahlukahlukene that's why kunamaqembu ebhola amaningi kangaka omunye uthanda iSundowns omunye uthanda iPirates omunye uthanda iKaizer Chiefs so nasemculweni kuba njalo kuba khona umuntu ongahambisani nento suka wena ukholela kuyona omnye ahambisana nenye bese bakhona umuntu othi engahambisani bese ngamnandaba nokuthi wenzani bese bakhona umuntu othi engahambisani nawe kodwa abe busy azonaka wena kodwa wena ongahambisani azayeke ngisho lo ohambisana naye yabo so kuhlukene so into engayisho ukuthi angiwanaki ama negative comments. Yes. Angiwaphenduli, I don't even explain ngoba kuyethiwe uma umuntu okuthandayo akayidingi incazelo ngawe. Futhi lo ngakuthandi akayidingi ukuthi umchazele ukuze ezokuthanda. So vele uvala umlomo. Akuthanda ukuthandayo, angakuthanda ungathanda. Ngoba kahle umuntu ungalalela umuntu kanti uyadidisa wena usendleleni. Yes. Kanti uyadidisa ngiyakhumbula ukuthi sake sakhuluma ngomunye unyaka waze wayichaza futhi nalento yokuthi wobheka umuntu ophumelele ngakini ephumelele kakhulu kunabo bonke. Vele lo muntu lo kuzothiwa unjani uzothi uthwele lo muntu uzothi unento yokuphila. Kuzothi unento yokuphila. Akekho umuntu ophumelele ongenazi izitha. Yes. Ungahamba umhlaba uzuqede waphumelela nje you are dragging the enemies so kumele sikwamukele lokho ayikho futhi indlela ongakufika ngayo mengabe unominatiwe noma ungena emncintiswaneni noma use stage uyithatha blekile energy na because ngiyazi ukuthi noma ngabe kuthiwa nje nangu ukhuzani la awukhathali mengabe usufika stage usungenile nezakho into sokuyenza ngeke uzusho ukuthi wena umphathi wabo noma usebenza nabo uya relaxa energy ngathi iqhamuka wathinta indaba enkulu ngeke ngithi mina lo msebenzi engiwenzayo ngihlezi ngisho ngathi akuwona wami ngawuphiwa umdali uNkulunkulu wangenzela ufefo wangenzela umusa kuye ukuthi noma sengifika ekugaxeleni ihibe ngiyazi lapha engicela khona so uma ngifika nami stage nami angazini kwala ngisho kuthiwa sengizodlala event yes4 osukwini but ayikho event engizoyiroba yonke event engizongena kuyona ngizoba ngathi ngiyaqala uperform today so ngiyayithi ngazi ukuthi uNkulunkulu uyangibooster naba kithi khona into abanginika yona ukuthi ngibe nale energy ngoba bangakhathala bonke ama dancers mangiphendula ngibona hayi phumela ulimi ngaphandle kodwa mina ngizolokhu ngizolokhu uyixovile and futhi uba khona lo moya ofika stage ufikela bonke abasebenzi bami ngoba nabo ngeke ngibone sengasibona labe ngibajoyina so ngeke ngisho nje ukuthi kunofefa olikhona ngoba mina ngifana nonelinye artist make la ngene elinye artist mase ngena mina kufela kacaca futhi umuntu oke wangena iartist make la ngena la khuphula kakhulu stage ngizongena ngifuna ukuyidablisha lento ayenziwe yabo so nginaloyo mona mina ukuthi ngifuna ukwenza more yabo nginale spirit nje so compete kahle hayi ezohlezi igqugquzela ukuthi usebenze kanzima kakhulu so manje lo muntu ose stage uma izongena ashaye nje udaka ubhora nami ngoba manje
ngizothi ngishaya abantu yabo so into enjalo and ukhuluma iphuzu elibalekile abaculi into abangayinaki abaculi bazi ukuthi nje mawucula ingoma yathandwa abantu sokuphelile abakwazi ukulungisa iconography yabo abakwazi ukuthi let's set up istage manje ihlangisa abantu because lento le umuntu akaswengezile emgcini uzolalela ingoma ngoba ingoma vele uyayazi usuke sezobona wena ukuthi how to uperforma kanjani kule ngoma yes. Igama lami nguThobile uSiphalaphala uMntakanyathi ngihleli la neNdlamlenze inkosi yama Blue Nation inkosi yoMaskandi uyayichaza ke lento yakhe ukuthi nje unalento yokuthi mengabe enza into abe nomona wokuthi angeke ngize ngihlulo ubani okusho ukuthi uyaba necompetition and waphinde futhi wachaza ukuthi uyafisa ukuthi kube khona umculi oyofika kwilevel yakhe kuze azi ukuthi uzocompete nobani ngoba uyazibona noma niyambona ukuthi nje vele uzidlela amahlala Khuzani ngike ngabona futhi ngizophindela ku Facebook ukuthi uyakha lapha eMandaba ngike ngabona ukuthi kulezi insuku nje ukhuphuka ngoshuni wokupost elingane zakho ezinhle ezifresh ukhanwa nini umuzi nangu umuzi ngake ngakubuza futhi the other year kwenye indawo ukuthi Khuzani kahle uthatha why uthatha ukuthibela kuqala kunawe wena ungakathathi udojeleni ukuthatha because umuzi uyanda kade umkhulu umuzi ngibona kazuthi futhi usuxhumile kwenzakalani uzothatha nini no njengoba uthinta igama lika Thibela ukuthi why kuganwa uThibela kuqala ngiyajabula ngoba ngokuqala ngichaza la thina kwaMpungo sizala ebukhosini njengoba ngisebenza noThibela umntana enkosi uzala inkosi yes uma ngabe ngifuna ucabanga into enjalo ngisebenza nomntana enkosi kumele umntana enkosi agane kuqala yes ukuhlonipha ukhosi bakithi njengoba ngisebenza naye nje ngihlezi ngimposta ngithi umntana enkosi uma ngabe sesithatha indlela kumele agane kuqala azivulele indlela thina yes so ke njengoba nje eganwa nje kufanele impela ganwe yena umuntu impela kufanele agana ngoba uzala ebukhosini akakwazi ukuthi ngizofaka umakoti lapha ekhaya kithi lapha emzini wenkosi umakoti engakangeni injalo okusho ukuthi nje njengoba zizoshaya kuThibela sesingaqala silindele ukuthi ngeke manje sengangibuza lo mbuzo ukuthi nje ngeke Khuzani phela thatha ngoba nakho abantwana siyabona ukuthi bakhona kwenze njani manje I know ngiyabuza Khuzani ngiphinde ngibongeke kakhulu isikhathi othe wasipha sona wasihlonipha si-podcast affirmation uyiciko elikhulu kangaka endimeni yomculo kaMaskandi ngizocela nje ukuthi mhlambe ungipha amazwi okwakha abantu abasafisa ukufika noma abasafisa noma abasendimeni yomculo kaMaskandi abafuna ukuba njengawe ukuthi nje mhlambe ungase kuthiwa nje uyam-advise umuntu ukuthi mengase kuthiwa wenza kanje kungenzakala kanjani okay ngizothi kwelula ungadini ngoba sakha isizwe ngifuna ukuthumela umlayezo othi vumela uNkulunkulu la kusakhona vumela amathonga akini lapha akusakhona kunomuntu namhlanje oyi security olathola umsebenzi ukuba yi security wasebenza amaviki amabili uyeka lo msebenzi akazi ukuthi ukuba ilelo security wayifakwa abantu bakubo ngoba befuna ukuthi asebenze esangweni egatini kuze ezohlangana nesikhulu esithize senkampani esizokwazi ukukhulumisana naye simqashe ehamba osebenza through ukuthi simbone egatini mana ke ngitsheleke istory sami ke ngihlezi ngisichaza le story kuze siqoqozele abantu ngisebenze mina isecurity iminyaka ewu4 ngicula mina nomtshengiseni ngangiyi security guard ngikhumbula kahle ngisuka e-studio eDowntown ngiqeda ukwenza i-feature nomtshengiseni oneze 100 rand uyogibela itekisi ngiya emsebenzini ngahamba ngiphethe ubhakha ngiya eDowntown ngiyokwenza i-feature nomtshengiseni ngiphethe ubhakha we-uniform cause abantu base bengibona so nganginakho lokuthi abantu bazongijaja yabo ukuthi wena kanti uyacula kanti uyisecurity yabo so iyangifakela amahloni ngagcina ngathi ngiyakufihla ngoba ukuba isecurity khona kwakwenza ukuthi ngilale ngidlile egoli ngoba ngangenaye mina umuntu
owayezonginakekela eGoli. Mangifika mina eGoli ngangenayo indawo yokuhlala. Ngahamba nje ngenayo indawo yokuhlala. Kwakunoma mncane eGoli owayehlala nomkhwenyana wakhe. So ngathi mina ngenyuka ngeza kuwena. Wathi uzolala lapha ngathi angazi ngiyobona khona. Ngoba ngangifuna ukuyozama umculo. Mangifika lapha ngafika ngathi ayisengikhulumile nabafowethu abase hostel ukuthi ngiyohlala khona. Ngafika ke hostel kwaba khona abanye ababengathandi ukuthi ngihlale hostel kwangathi ngizomosha indawo yabo. Wagcina mamncane ngikhulumela komunye umuntu ehostel ePretoria ukuthi ngiyolala ekitchen lapha ekitchen. Ngangizwa nje ngeqe ekseni mayise hamba emsebenzini ngeqe lapha ngeqe ngingenayo indawo yokuhlala ePretoria. Ngitheke mangisuka lapho ngathola umsebenzi eButcha. Uma ngithola umsebenzi eButcha ngasebenza amaviki amabili ngaxoshwa eButcha. Ngithe mangixoshwa eButcha washo bese ngibekile imali. Ngahamba ngayokwenza isitifiketi sesecurity. Mangenza isitifiketi sesecurity ngathola umsebenzi we-security eligada khona la eButcha. Okumele ngizogada khona la eButcha. La kade ngixoshwa khona. How? Ngiyayibona. So uma ngifika lamabhunu abona ukuthi atshele le company security hayi asimfunda. Ube wasebenza la lo muntu asimfunda asimtheni. Hayi ngikhishwe lapha futhi ngideploy kwenye indawo. Ngithi mina wanixoshwe lana. Bese ngihamba ngithola omunye umsebenzi we-security ePretoria eHeadfield. Mangithola ke umsebenzi lapho ngifakwe nje omunye ubaba lo msebenzi. Ngisebenze khona sengiyacula ke manje. One day kuyiMonday angithi mina engimukela amaphepha also we10 obanibani wonke nje amaphepha lawa oDaily Sun. Mangi ngimukela amaphepha ekseni ngiyahambisa ema-office. Mangimukela amaphepha ekseni ngikufront page kuSowetan. Kodwa ngihlelela esangweni. Ngihambise ema-office uvele kubuye wonke umuntu ebuilding bethi wena lo ngifike la mahloni nami ngishawa amahloni manje ukuthi ngizoyithini le ndaba hayi ngivume ngithi hayi impela imini impela beqale ke manje bengipraise yes bengipraise senginabangani manje kule building akade benganakile abasebenza la building uma ngabe ke kushuthi bese wakhona baba ongikhonzayo ke nje lokho engikhonza njalo uma ngabe selantshini uzoyihlalela nami kuphela i-hour siyixoxela kanti umuntu owangapha emakhaya kanti lo baba uzoba promoted emsebenzini ahamba osebenza kwesinye seyifundazwe afika asebenze no government uma esebenza no government lapho mabehlela ama event avela thina kweze artist nje khona mina umfana engimaziyo ocula uMaskandi ngimazela le eHeadfield esangweni agcine wonke ama programs alama event alomnyango so performa mina each and every event ngaze ngakwazi ukuthi ngibeke imali ngize ngithenga imoto yokuqala through lama event engwathole ngobaba ongazele kuphi esangweni yabo ngahamba ngathola imoto yokuqala hayi wangiqasha ngahambela hayibo kakhulu ubaba lo sebenza nomuntu omkhulu o minister yabo usenza umuntu omkhulu o minister ngagcina ngikwazi ukuthi ngibeke imali ngagcina ngenza izinto eziningi ngathuthuka ngagcina sengithi angiresign e-security ngibe umkhulu ngoba sengiyakwazi ukuthi ngiyaphileka ngizamani ngale nkulumo yami ngizama ukuthi wherever la uNkulunkulu akubeke khona musuke enqaba ngoba uzoza lapho nesibusiso so uma unqaba wena ukuya uyogoba iqolo mangabe kufanele ukugoba iqolo ligobe that's life baningi bebengaligoba lelo qolo ebebengabizwa bezogoba iqolo kodwa kubizwe wena lizogoba iqolo ukuze uNkulunkulu mayilethe isibusiso lapha akuthume khona ukuthi uzofica khona akufica ukhona so nami ngakwazi ukuthi ngize ngithenga imoto yokuqala through ukuthi ngabona umuntu egateini kanti kuzofika amaphepha kumina kuphoqa ukuthi ngihambise kubona ema-building bengibone baze bakwazi ukuthi ngithola umuntu engizokhuluma otherwise ngangeke lo yamuntu ngimtshela ukuthi ngumculi but wangibona esangweni ngimvulela ngeremote ngihleli kanje ngazuza ngalokho nanamhlanje ke wonke umuntu ungangabazi la ubekwe khona awuyiqhaje
awuthi nje la ohleli khona kungifanele ngibe la uNkulunkulu uyazi kungani engibekela angisunqaba mina ngoba impilo akuyona yakho thina siyaremuthwa ukuthi uNkulunkulu kuthuma la kuthuma khona njoba nginamhlanje la ubazi uNkulunkulu uthi mina ngizobala namhlanje umuntu ohlangana naye there is a reason njoba ngizilela ngihlangene nani there is a reason why I'm here mhlambe njoba ngivumile ukuthi ngizela ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngizela kunabantu abazongibona bengisize ngalento engiyifunayo kodwa bebengeke bengibone ukuya la bethunywa khona ilokho engakusho kubantu abasebasha nabantu abasakhulayo ukuthi ubula emhlabeni awuzile uzoyiphilele uzophila ngokuremote uNkulunkulu ukuthi ufuna ukuthi wenze intando yakhe le afuna ukuthi uyenze vumela intando kaNkulunkulu zizoza ibusiso kuwena. Hey King Kuba inamandla ngempela ayikho into encane usuku la uNkulunkulu akubeke khona ngaleso sikhathi. Khuzani sisemanzini ungathini sishayekile kakhulu kuyinyanga abantu besifazane sashayeka nje induku ingozi engeqiwa ntwala sadlulelwa ayodwa futhi ingozi yes kwezokusakaza nezokuactor so ungathini nje ukududuza lemndeni ebesiyithanda kangaka sibukela kuyona sifisa ukuthi nathi njengabantu besifazane abasabancane noma zikhona ingqinamba but siyabona ukuthi noma siyafisa ukuthi sifike kulabo mama bobabili abalele njengamanje. Engakusho kakhulu ukuthi uma uNkulunkulu esesephucile abantu bakhe thina kwethu ukuzibuza ukuthi sihlomuleni kulesikhathi uNkulunkulu esasiboleke bona ngoba bayidlalile indima yabo basifundisile babafundisile abantu besifazane ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukuzenzela ashine abe phezulu ngemsebenzi yakhe. So engifisa ukudlulisa kakhulu amazwi enduduzo emndenini yomibili isikhathazekile kakhulu ngokwehlile kodwa akukho besingakwenza uma uNkulunkulu sebabiza abantu bakhe. Ngifisa ihlobo abangani indima yonke ezokusakaza indima yonke ezokuactor uNkulunkulu asibophe ngabhande linye nebhande likamoya kuthiwa babusisiwe abafa befela enkosini sasingazi ukuthi makuthiwa inyanga abantu besifazane kanti siyobabaza uhamba abantu besifazane sifisa ukuthi uNkulunkulu asixolele kakhulu la esone khona ngoba ngeke sazi ukuthi isone kuphi kodwa yena owazi ukona kwethu siyafisa ukuthi angayikhumbuli izeduko zethu kepha athathe lokho esizama ngakho konke okusemandleni ukuthi simdumise noma sibabaze ubukhulu bakhe uyena ke ozosivulela lomnyango ovalekile namhlanje. Amahle kakhulu amazwi enduduzo kwimndeni yomibili ethe yadlulelwa uthandiweyo wobabo nathi nje siyiningizimu Afrika silimele ngendlela eyisimangaliso ukudlulelwa abantu besifazane abanamandla kangaka. Usicaphulela Khuzani sekuhamba awuhlebele phela nakho nonyaka usunjise kulate into eyodwa nje uzogadla ngayo track 9. No akukho engathi mhlambe khona into engagadla ngayo. Mawuzokhumbula ngiyangithi mina abantu bayayithanda icontroversy. Ne sometimes njoba ngisho ngithi akuliwa mawungabheka ama movie noma ama soap isoap ebuka kakhulu ile ubuye kushawane phihlizo ama glass so attract thina ukuthi sikwazi ukuthi sihambe siyobukela so lento ngathi sifana njenge story ukuthi i-story lo not ukuyaliwa akekho xabene no yabo so kodwa nje engifisa ukugqugquzela mina komaskandi kakhulukazi ukuthi special laba abakhompyutha nami ngoba akubona bonke omaskandi abanenkinga laba abakhompyutha nami ukuthi bafowethu ake sisebenze sisebenzeni singachazi njalo siyochaza inkundla zokuxhumana siyokhuluma siyachaza hayi ngoba kunje ngoba ubani uyagwaza ngoba kunje uma ushawele intombi musukuthi omunye umfana uyithathe ngomuthi uyithathe ngoba imthanda kunabaculi abanomkhuba ukuthi uma behluleka ukunqoba bese bethi lo uyagwaza ezama ukunyunda ukuze lento ayiwinile ingeze kuba namandla ebantwini awuthi mawushayiwe uthi uhambe uyolungisa ukuthi konakelephi ngivuke ngiyicoshe kusasa ngoba uma ngabe uzovika njalo nehawu lokuvika wena kusho ukuthi wena njalo uyohlezi udliwa uchazela abantu udliwe uchazela abantu yabona so kubalekile ukuthi abantu
ake bezifundise lento yokuthi bemukele ukuwina komunye umuntu ukumbongele nje umuntu ukuthi ayisiyabonga Nkonzi yakithi uhlabe yes ngaphandle kokuthi uchaze uma futhi omunye umuntu eqokiwe la aqokwe khona umbongele nje ukuthi cha ngiyakubongela ukuthi awuqokiwe mambana lapho yabona hayi ukuthi chaze ngoba uchaza kuba manje lento ngakubantu kube ngathi manje unomona ngoba omunye umuntu ehlabene yabo so kubalekile ukuthi abaculi bakithi akebeyifundise lento yokubongelana umuntu mangabe ehlabene ngoba ngempela uma ngabe ungaphiwanga ukuwina awuphiwa ngine indondo mine more than 20 yo wow indondo nje nginazo zi more than 20 futhi nanowina indondo mina kuseyona nento eseyigugu yabo kwakugu nje alikho nje nanokuwina nje akuyona into eyigugu kakhulu because umsoco wokuwina sengifile ngazuthi manje ngiphuca abanye abantu ngoba manje angeke beze bekwazi ukuwina kufuna ngabe noma abayeka beqhudelane bodwa beyiwinele bodwa so that bezoba stronganyana bekwazi ukumelana nami because ngiyakutshela can tell you now akekho umuntu ongamelana nami manje kuthiwa siyaqhathwa nje kuthiwa siyaqhathwa la akudecide abantu ukuthi bathini akekho ongamelana nami ngoba abantu bayangithanda bezo bethi hayi ubani uyivotele mawuthi yabuza uma ungacounta kahle imali zamavoti ukhunya ngo 1.5 million mase uyibala kahle siya ukuthi lo mali ngayithatha phi 1.5 million abantu abavume nje iqiniso ukuthi uma ushawe yashawa finish yeah uyasho ke ukhuzana uthi uneyindondo ezingaphezulu kwa20 and lento yokuthi uyagwaza agwaza zabe ku 20 times hayi cha ngiyagwaza bo umbuzo ke ngicela ukubuza kulabo abathi ngiyagwaza uma ngabe ngikwaza ubona wena ukuthi ngiwina ngokugwaza uhlulwa yini wena ukugwaza awukwazi ngani wena ngoba wonke umuntu uyakuthanda ngoba uma ngabe mina ngiyithenga indondo awuyithengi ngani wena ngoba phela nawe uyakuthanda ukuwina yabo asisukhuluma nje iphutha yabo nje yabo ngizokhuluma into eningi kade kufanele ngikhulume kakhulu but nje angeke mina ngihambe ngichaza manje ngihambe ngichaza ubani yabo ake ngenze example lensizwa leya kaManqele yeah enominatiwe lapha ku Mtsebe bani yes i-manager yakhe lapha uPhele usebenza kuMtsebe yabo so wanominate wa manager angikwazi ke mina ukuthi manje ngiphumelele bese ngithi mina wena ufakwe le ntombazane lapha vele le ndondo uyikhandele wena no yabo angikwazi ukusho njalo ngafana ngimbongele nje ukuthi uwinile uma uwinile uma ungenile makufanele ngikhulume ngayo hayi ukuthi ngenze izaba ngichaza hayi hayi Khuzani mfowethu ngizwa kahle ukuthi hayi kufanele ngikubongele nje uwinile uwinile ngalokho ngichaza manje sengichaza uhambe ngichazela abantu yabo mawuzo ukuthi ayeke ama awards ngoba une feeling yokuthi uyadliwa thane nje ayibafowethu angiphumeleli ngoba ngiyabona ungasho ukuthi manje wena awungeni lapha ngoba nakho mina ubani uyagwaza ngoba manje futhi masicela ubufakazi bokugwaza awusivezeli futhi lobufakazi akho nje into eyodwa shuthi ke manje sokufuna thina sihambe sichaza ke manje ngezinto enganafakazi ezikhuluma abantu ngoba umlomo ukube kuthiwa kwaba nomlomo wodwa ubuza ukuthi ufuna ukuthini akuthiwa ufuna ukubheda wena khona abantu abasakhuluma yabo ngabehlala ukukhuluma abanye abantu ubethwa nje kwaba nomlomo wodwa ukuthi mawufuna ukukhuluma uqale usho qala wenza sign ukuthi ufuna ukuthini bese uyabheda wena ufuna into right khulu kunabantu abasakhuluma ngoba umuntu nomlomo wakhe usho noma yini ayithandayo so angeke sikwazi ke thina ukuthi zolokho hambe sikhuluma sihambe siyidefender kubantu abacreator nje amanga engekho ngoba befuna ukusecure amagama abo ngoba phela kuyihlazo ukushawa ukudliwa nje kuyihlazo it's a sign yokuthi uyehluleka ukudliwa emncintiswaneni kuyisign yokuthi uyehluleka akekho umuntu ongaposta athi ayibafethu ngihlulekile ngiyavuma cha kuze ezokwazi ukuthi abalandeli bakhe bemthande abalandeli bakhe beqhubeke bebe na that belief kumele ababuyisele confidence ngani na ngokuthi aqamba amanga athi lo yowinile ingoba ukwazile ukuze ezoneutralizer iwin yakhe mhlawumbe ingabi le ndlela enkulu kakhulu yena bese secure igama lakhe uqhubekane ngithembe but honestly speaking usukazi ukuthi akanabo ubufakazi balonto futhi ayikho loyona ingoba yena ufuna ungcolisa lo yamuntu ukuze abantu beqhubeka bebe neconfidence ubabuyisa ukuzethemba ngokusenga kwakhe bese ke kodwa abantu abanye abasilandelayo babuye bengabi abanye
ababalandelayo labaculi babe banganali iqiniso because kuba nomculi okwazi ukuposta njobe winile ukwazile noma udizile kwashaqacini abasho laba bantu kumkhuzu ukuthi hayi musuba nomona wena vuma umuntu ushaye yabo bameseka yes kodwa mina mangasuma namhlanje ngizothi i-category omtsepe ngoba imanager isebenza khona futhi vele ikhandelwe yena ukuthi awini kuzothwani ukuzothiwa ukhuzana unomona nomona ngoba unomona ngoba yena engafakwanga lapha uyabo kanti ayinomi into manager yakhe ibifuma manager yami ngisho kwenziwa lemicimbi le yakhona le kumzebe yabo yonke lonto le so I know funda noma eposta kuma post akhe mawuzobheka uyabona la behlenze ethi #mtsepe_foundation because banobudlelwane vele so that's why selective yabo so ke yes so kufanele yes so akufanele ke thina bese siba nalowo mona asimukele ukuthi umfowethu uqokiwe makufanele simseke somseka futhi mayifanele simkhankasele abantu bethu bemvotela somseka futhi yabo asinankinga nje nankinga nendondo A1 sinendondo over yes injalo no ngiyakuzwa kuba sibonge kakhulu ngesikhathi sakho igama lami nguThobile umntaka Nyathi ibhinqa lasemlazi Khuzani siyabonga kakhulu kuyintokozo ukuba khona kwakho la ekhaya esami isigqomo sithulile podcast affirmation ngasilandela nje nakhona lapha ya inkundleni zokuxhumana ku Facebook usho kamnandi uthi podcast affirmation TikTok podcast affirmation and YouTube usho kanjalo nje podcast affirmation ngiyabonga